and gentlemen, allow me to introduce to you the man of God, the man of the hour, indoda evusa uNkulunkulu, eshumayela izwi kaNkulunkulu. Ladies and gentlemen, ahlanganisa izandla zethu, sihlanganisele phezulu and welcome an apostle Nxumalo from Ark Ministries, Emlas. Shaya izandla zethu bazalwane. And that is the reason I sing and I shout. For Jesus came down and he lifted me up. Ufanele wethu udumo uNkulunkulu wena osesihlalweni, ozulu ihlalo sakho sobukhosi. uNkulunkulu ezulwini phezulu, uNkulunkulu entabeni nasemagqumeni, uNkulunkulu emhlabeni. Uyabusa phezulu kwembuso yonke umhlaba, umhlaba uyisenabelo senyawo zakho. uNkulunkulu egodini nasemathafeni, ube uNkulunkulu emanzini phansi komhlaba. Wena uyinkosi yenkazimulo, wenza ingilosi zakho zibe imimoya, ikhona zakho zibe ilanga lomlilo. Sibonga ukuthi awumgodlanga uJesu, wamnikela ngenxa yethu sonke, futhi usiphe konke kanye naye, ngaye konke kungokwethu. Thina singaba kaKristu uJesu Kristu ngowakho uNkulunkulu obusa njalo phakade. Sibonga nangomoya ongcwele usiphene ukubahlale kithi phakade umduduzo umthokozisi. Ebusuku sisho njalo moya ongcwele sithi ngaphandle kwakho asilutho. Siyavuma ukuthi ngeke senze lutho ngaphandle kwakho. Siyavuma ukuthi ngaphandle kwakho asinalutho. Thatha over kule nkonzo yonke ke, moya oyiqiniso solele kulo lonke iqiniso. Moya wobungcwele singcwelise, moya wenkazimulo sembathe izinkazimulo yakho. Moya wokuphila siqalise ngokuphila sibe nakho chichime, moya womusa simatise ngumsa wakho, moya wenkululeko sikhulule ngamandla akho, moya waphakade masolo siqiniswe nguwena uNkulunkulu, othe inyathelo zolungileyo iqondiswa nguwena. Ngegama lika Jesu Kristu siqwalise ngomoya okuhlakanipha nokuqonda, umoya wamasu nowamandla, umoya okwazi nokumesaba uJehova, wenza intokozo yethu ibe sekumisa benu uJehova, umoya othando nokuzikhuza, umoya okukholwa nowesibindi. I release abundantly upon each and every blood-washed, born-again, covenant child of God tonight, the spirit of faith and boldness, ngegama lika Jesu, and the spirit of willingness and obedience, ngegama lika Jesu, umoya wentobeko novuma, ngegama lika Jesu Kristu, nokulalela. Thatha over kule nkonzo yonke. Akubuse wena moya ongcwele. Let no one leave this place with a yoke unbroken. Let nobody go back with a burden unremoved. Let no person go out with a problem unsolved. Rather, let your glory and your presence gain supremacy in this place. Ngegama lika Jesu Kristu, thatha over inkundla yakho moya ongcwele lena. Ngegama lika Jesu Kristu, phatlaza konke okumelene nentando kaNkulunkulu Baba, kuphahlazela ukuphatlaza emakhaya, ukuphatlaza emsebenzini, ngokuba wena Jehova akakho ngahlula wena ngamandla. Bonke abalwa nawe bayakuphahlazwa, uyakuduma phezu kwabo, wahlulela majukujuku omhlaba. uNkulunkulu ophakemeyo nomangalisayo, nobabazekayo notusikayo, wena you are Alpha no Omega, unguqala nokugcina. Isandla sakho sokunene siphakeme, isandla sakho sokunene siyakhazimula, isandla sakho sokunene siyafumana bonke abakuzondayo, isandla sakho sokunene siyaphahlaza isitha, isandla sakho sokunene sikuzuzela ukunqoba, isandla sakho sokunene senza okwemisebenzi yamandla, isandla sakho sokunene singamandla. Ngaso khazimuliswa uNkulunkulu oqinisile in this place, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Akabonga uJesu ophilayo. Ebusuku angibingelele incikazi kaNkulunkulu ophezu konke, the servant of the Almighty God, the vessel of God's honor, one of the Deborahs of this generation, Lady Tsunami, Dr. M.T. Stole, sekubingelele egameni lenkosi yamakhosi uJesu Kristu. Sekubingelela nengubo yakho efana nekaMprofeti uDube. Nisitholile namhlanje. Futhi akini nodwa khona nomunye onjoinile lapha. Khona ishuni nje kaMaskandi, kunoshuni kaMaskandi. Ebeniwenzile nathi niyasibamba saphunyula. Praise the Lord.
Siyabonga, sibingelele abefundisi bonke abakhona. Ingcebo kaNkulunkulu ophezulu konke abathanjiswa. Siyabingelela ngegama lika Jesu Kristu. Kade bebiza umama uZulu ngeseyili, usho ukuthi iseyili alikho namhla. Futhi iseyili salamhlalina, leli seyili aliswani nemvula. Kuthi kufanele livike imvula iseyili livele lisale. Sibingelela abafundisi bonke. Sibingelela nabasizi babefundisi, omama umfundisi nabafisa ukuba bafundisi one day. Sibingelela uZain Musa, uGustin Mackenzie. uGustin Mackenzie. Sibingelela uMusa nomkakhe kubefundisi kade ebhizi nenkonzo yamadoda. Usho ukuthi ube Orlando kuba indoda useyiyo ke namhlanje. Praise the Lord. Sibingelela bonke ogogo nomkhulu nabafisayo ukuba ogogo nomkhulu one day. Nezibuko zabo ogogo nomkhulu sebabingelela. Obaba nomama ubungivulelwe Exodus 14 verse 14. Wena ungahambi uyodlala amahashe ubusuthi uzwe inombolo, uzwe idabuli enkonzweni. Ungahambi uyofakela amahashe uthi uzwe idabuli. Uthi ufakela idabuli. Mana sibingelela nabafisayo ukuba obaba nomama one day insizwa nezintombi. Nabantwana abancane bonke oTipot noTeaspoon. Siyababingelela nabaseyiswini enibagodlile. Siyababingelela ngegama lika Jesu. Awusukuhlala Exodus 14 verse 14. uJehova uza kunilwela Yeah. nothula nini. uJehova uza kunilwela nothula nina. Alibonga igama lika Jesu. eBhayibhelini kunama instances are very few lapho uIsrael noma rather uJuda ewine khona impi yezitha engazange aphakamise ngisho kanye isihloko somkhonto. Kodwa uthola ukuthi izitha iqediwe kodwa yena akazange aphakamise ngisho umkhonto. Kunama instances ayi few. Shona uthani mangaki bazalwane? I think ngokubala kwami uma ngibale kahle mathathu maximum. Okokuqala kwaku justified ngempela ngoba ngenkathi bephuma eGibhithe babengazi lutho ngokulwa. Lapha for 430 years eGibhithe they were farmers. Ama farmers ke azamaklabishi neziklabhu. Ilanguage ongayikhuluma bayizwe eyokra. Eyokulwa abayazi. Nakhu ke sebethi bayahamba bebheke eKhenani bese bethola ukuthi abaseGibhithe babalandela. uNkulunkulu wanelo wabona ukuthi bayalandelwa ngoba sihamba nobonayo uma silandelwa. Shout hallelujah. Wanelo wabona uNkulunkulu ukuthi bayabalandela abaseGibhithe. Wayesetshela uMoses ukuthi tshela uIsrael ukuthi nihambe ngendlela ebheke olwandle lobomvu. Ukusho lokhu ngenxa yokulandelwa. Ubaba bengalandelwa wayezobayeka bayikhethele bona indlela abaya ngayo eKhenani. Kodwa ngenxa ukuthi bayalandelwa usethi ke manje abaye kwinkinga engaphambili ngoba nakho kunenkinga ngemuva. Efuna babe nezinkinga eziwu2. Inkinga engaphambili nenkinga ngemuva. Akuzona zonke izinkinga ezimelene nabo. Le ngaphambili ingakubo. Lene ngemuva imelene nabo. Shout ngoba awunankinga uma unezinkinga. Unenkinga uma unenkinga. Umuntu onenkinga onenkinga eyodwa. Onenkinga eziningi uma ekwalokotha nje wadumisa uNkulunkulu wakhe. Njoba iBhayibheli lithi kukho konke bongani. Uma ukwalokotha nje wambonga. Njoba iculo lithi nasenhluphekweni. Alibonga igama likaJesu. Umdumise njalo nasenhluphekweni. Umukelo lokho wambonga kusuka inkinga enye ishayenye ngoba ibingeyodwa ziningi. Awunankinga uma uneyinkinga. Unenkinga uma unenkinga. Uma ziningi jabula ngoba zingakwazi ukushayana ngamakhanda. Shout hallelujah. Mina ngake ngayibuka imovie yendoda okuthiwa extra large. Igama le movie wayibizwa ngoextra large. Konje wayoba negama lakhe kodwa owayemkhulu nje wayeke khanga thatha ama opponent akhe awashanise ngamakhanda. Into eyenza ukuthi akwazi ukuwashaya ashayane odwa ingoba ayiyodwa. Ungabi kodwa kwenkinga kukunika ithuba lokuthi akavele uNkulunkulu wakho.
eyibamba lezi zinto ngapha nangapha eyinqubuzanisa ngamakhanda. Ngiyadeclare namhlanje ngithi konke okumelene nathi isandla sika Jehova sikubambe singapha nesingapha. Okusemkhathini, okusemhlabeni, okusemakhaya, okusemsebenzini, okusemabandleni, okusemabhizinisini, okumelene nezingane akakubambe kushayane ngamakhanda. Ya lwana Jehova nabalwa nathi. Thatha isihlangu sakho nemkhonto uvimba indlela kwabangizingelayo. Yisho kwabawuzungezayo umphefumulo. Yisho kumphefumulo wami ukuthi mina ngiyinsindiso yakho. Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. Now. Into eyenzeka ke wathi ababheke ngasolwandle olubomvu oluyinkinga engakubo. Uma sebefika ke ngasolwandle olubomvu ila kuvela khona leli verse uverse 14 ke. Uma sebefika ngasolwandle olubomvu sebeyakhala ke laba abakwa-Israyeli bathi saphumelana eGibhithe bakhala kabike. Bakhala ishuni yenxubevange. Ngoba ngenkathi bephuma kuphuma ngabona bodwa kwaphuma nenxubevange. Manje bekuthi uma kuba nesimo inxubevange ikhulume kuqala. Laba bese bejoyina iculo. Manje sebekhohle ukuthi akulona iculo labo elenxubevange. Bona bayamazi uNkulunkulu futhi bayaziwa uye inxubevange ayimazi. Inxubevange ivela ikhale manje ifune ibuza amathuna ukuthi ayengekho eGibhithe inxubevange isho lokhu ya nalokhu ya. So ke bathi mase bekhala bakhala kuMose uMose wakhala uNkulunkulu wathi uNkulunkulu uMose ukhalelani kimi yelula induku amanzi ahlukane phakathi bawela abantu. Uma eseshila uNkulunkulu ukuthi uMoses akalula induku wangaqala ngokulula induku waqala ngokukhuluma. Ngoba wayazi uMoses ukuthi abantu kumele bawezwe amazwi bawakholwe bese kuba khona ukufezeka kwalokho abakutsheliwe kuvela enkosini. Wakhuluma uMoses wathi abaseGibhithe nibabonayo namhlanje niyabagcina ngeke niphinde nibabone. Lento ayishoyo akuyona itshelo uNkulunkulu. uNkulunkulu uthe yena akalula induku. Yena uthi abaseGibhithe ufuna kube namazwi. Shout hallelujah. Namhlanje ngizothi abaseGibhithe sibabonayo siyabagcina. Into ebikuhlupha uyayigcina. Wazi wathandwa uNkulunkulu wase sibusisweni umuntu okuthi abantu beyingcosana besaba imvula. Kodwa yena beyingcenye yaleyo nkonzo. Ngoba uzothola ukuphahlazwa kwezitha zakhe. AbaseGibhithe akade babemhlupha. Angaphinda ababone. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Jitha pha kadayila sisi. Wathi wayesethi uJehova uza kunilwela nothula nina. I'll turn to you but uJehova uzokulwela uyothula wena. Uyabona ke this fourth quarter njengoba singena kuyona nje siyayiqeda manje iquarter yesithathu singena kwesine kuzophahlazwa inkinga nezimo nezitha zeminyaka. Ezeminyaka which have been lingering for a long time. Lingering ziyanqamuka. Shout out starting from now ziyanqamuka starting from now breaking asunder everything from now. Bayezwa abantu abakhona la endlini now wayese base beyawela ke bayawela uma bewela bahamba emhlabathini onjani bazalwane owomileyo. Uma behamba emhlabathini owomileyo alibongwe igama lika Jesu. Laba ababaxoshayo iphutha abalenzile bona ukulingisa laba sebehamba nabo emhlabathini owomileyo sebeyangena nabo emhlabathini owomileyo ongavulwanga uNkulunkulu wabo. Ngoba phela nabo banoNkulunkulu babo ababashiye eGibhithe kodwa baxosha laba benoNkulunkulu wabo. Sebehamba emhlabathini owomileyo ovulwe uNkulunkulu wabantu abalwa nabo. uNkulunkulu walaba abantu uyivulele amanzi ahlukana kabili. Kwahanjwe emhlabathini bona balwa nalaba abantu kodwa sebehamba emhlabathini owomileyo ovulwe uNkulunkulu walaba abantu kodwa bebebelwa nabo. iBhayibheli lithi sekuphathi nebanga uNkulunkulu ohamba nalaba abantu ababaxoshayo wabalunguza abaseGibhithe besefweni. Ngoba sithi sihamba uNkulunkulu ebebalunguza. Davayila zithi ingcinda inde ngezinyanga zibiza amagama ethu beyilunguzwa ukhona obalunguzayo. Shout hallelujah. Bayezwa abantu abakhona la endlini ngithi namhlanje uNkulunkulu makabalunguze abamelene nathi abayimpi kithi abalunguzwe.
Shout hallelujah. Hallelujah. Uyangizwa umuntu okhona lendlu iBhayibheli wabalunguza wabenze njani wabalunguza esefweni uyabona kuma ukwabalunguza mabeke balunguzwa uyena basuke bevelelwe wakwalunguza abantu isizwe sesinye sine language eyodwa emhlabeni kuGenesis chapter 11 sathi ake sakhena umbhoshongo osiqongo sawo sifinyelela phezulu ezulwini wayeseyabalunguza uJehova wathi masehle esewuhlolile umbhoshongo ngoba abantu bayazenza izinto baplane baqede kanti abazi imbhoshongo abayakhayo yonke iyahlolwa awuthi ngutshele ebusuku akukho mbhoshongo ongahlolwa yonke imbhoshongo iyahlolwa. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Now ngenkathi ebalunguza angazi wabona ukuthi bangene bonkeni i-outcome yokubalunguza kodwa yena wabalunguza. Angazi noma umphumela wokubalunguza kwaba ukuthola ukuthi usebengene bonke ngoba sizwa esetshela uMoses esetshela sisizwa esekhumula amasondo akatshelanga uMoses wakhumula amasondo ezinqola wakhumula amasondo ezinqola kushuthi yathi ehamba inqola kwaphuma isondo yathi ehamba kwaphuma elinye yathi ehamba kwaphuma elinye kwathi makubalwa kwatholakala ukuthi izinqola maningi amasondo aphuma kuzona zonke kwakhona abashoyo bathi asiphuthume sibaleke uJehova wabo useyabalwela ngoba uJehova wethu uyasilwela sihamba uJehova uza kunilwela nothula nina kwabona bona ukuthi uJehova lo uyabalwela laba bantu bathi bayabaleka kwathola sekulethi bathi bethi bayabaleka babuyele emuva wathi uNkulunkulu Moses yelula induku amanzi abuyele emuva ahlangane kwabaseGibhithe walula induku amanzi enza inqaba avele abuya angapha kulabo bebengapha aqhubeka nokuba avulekile ngapha kwawelwa ngapha kwakungaqala ukuthi kwenzeke into engafani kwake kwakhanya eGosheni kwamnyama iGibhithe lonke kwakungaqala ukuthi kwenzeke izinto engafani lake labalela eGibhithe eGosheni ngapha kwamnyama for 3 days engapha kube kukhanya ngapha uyangizwa umuntu okhona la endlini so ke nakulokhu ke kwenzeka same case athi amanzi esahlehlile ngapha indlela ivulekile behamba emhlabathini omileyo ngapha ahlangana abuyela kubo abakhukhula baze bayobekwa ogwini lolwandle ngoba ulwandle luyikhiphela ngaphandle into engenela ungayibonanga ukuthi ingene kanjani uma sebengaphandle kwaba nezintaba ezimbili ngapha ngaphandle kwaba nezintaba ezimbili kanti amanzi esamile bekunentaba yamanzi ngapha nentaba yamanzi ngapha uma sebakhukhulile kwaqala ezinye imbili intaba kwaba intaba yamahashi ngapha nentaba yamasotsha ngapha wakubona lokho wakubonayo uMiriam waqala iculo basho bonke kanye banye bathi uJehova uyindoda yempi bathatha isigubhu bathi dudu bathi sithi nguJehova igama lakhe bathi dudu bathi ngokuba ihashi nenkweli bathi dudu ukuphonsile konke olwandle bathi dudu bathi ubani ongayikwesaba bathi dudu alidumise igama lakhe bathi dudu bathi ngokuba ungcwele wena wathi dudu Nkosi yezulu uJehova uzokulwela uyothula wena athapaika sheka taira seka zena taira sena aikapaika taila rabashiranda rikapaika shira hikataika shika zila rabasiranda uJehova uza kunilwela nothula nina uJehova uza kunilwela nothula nina engathi ungakufunda nokufunda ukuthi uma uthula uNkulunkulu uyakhuluma uma ukhuluma uNkulunkulu uyathula engathi ungakufunda lokho ungazami ukuzama ukuthi put the record straight putting the record straight this putting the record straight of yours is going too far do away with this thing of putting the record straight thula abese yalwa yena noma uthula uyalwa forget about this thing of putting the record straight liyeke record linjalo thina madoda sithanda isithunzi uzuthiwa isithunzi sami sona kuthiwani ngaso khohlwa isithunzi isithunzi into elula kabi ukuthi awutshelwa ngawo awubanga nesession awukazi uattend iseminar la uzofundiswa khona uworkshop kahle ngokusebenza kwesithunzi isithunzi sisebenza kanje uma libalele it follows you without you telling it uma liguqubele ngisho ungasitshela ukuthi asikulandeli ngoba asikho so ke musukuforce isithunzi kanti kuguqubele
yeka uma kuqubele sinyamalalele lo balela mdlala balela soyibuyela sona sikutshelwa umuntu. So ke wena inkinga yakho uyasiforsa kanti akufanele kube wena oyicaka ngaso, kumele kube yisona esiyicaka ngawe ngoba sadalelwa lokho vele ukuthi isithunzi kube yisona esiyicaka ngendoda, kungabi indoda eyicaka ngesithunzi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. uJehova uza kunilwela nothula nina. Baphela inle instance yokuqala lapho uJehova enza uIsrayeli nabantu bakhe abasokiwe, covenant children abanesivumelwano sokusoka, benqoba izitha zabo ezingasokile, beyinqoba ngaphandle kokuphamisa ngisho isihloko somkhonto. Zanqotshwa instance yokuqala. Eyesibili instance ilena akuyona esibili ngokulandelana sequentially, kodwa eyesibili ngokubala kwami ilezo okhuluma ngayo. Ngiyenze yaba yesibili lengenzela ukuthi singagejani, sigcine ngale nenye uma isikhathi sivuma singavumi isalo mayisala, kodwa nje le ngifuna ingasali le. Usungafunda ke wesisi wase Phoenix noma Indonesia, whatever the place may be, uzofunda lapho ngoba khona India owazana nalo, ungaba uphile noma ukavela, kodwa likhona yena fana waza nayo. 2 Kings chapter 19 ubani second year usifunda manje verse 11 12 13 14 wehle Abakhosi sesibili chapter 19 yeah verse 11. yebo. Bheka wena uzwile okwenziwe ngamakhosi ase-Asiriya. Mana ke lapha kukhuluma inkosi igama layo okuthiwa uSennacherib. Ibusa izwe lase-Asiriya elinamakhosi ngaphansi kwalo. iAsiriya iyinkosi enamakhosi ngaphansi kwayo. Shuthi ke yena naleli Asiriya alibusayo namakhosi akhe sebenqobe izizwe eziningi ezingamakhosi, beyinqoba namakhosi azo. onkulunkulu babo babashise emlilweni, banqoba amakhosi bawabulale, bashisa onkulunkulu balawo makhosi emlilweni. Usetshela uHezekiya ke manje oyinkosi yalonkulunkulu wethu, asishoni sithi uyinkosi yalonkulunkulu kabani wethu, ulida isizwe sakwaJuda. Yena uyinkosi ekhonza lona wethu uNkulunkulu, lona othi Exodus 14 verse 14 uJehova uza kunilwela nothula nina. Lamazwi awakhulumayo umayithi wena uzwile uwabhekise manje kuHezekiya okhonza lona wethu uNkulunkulu. Amazwi abhekiswe kwindoda ekhonza uNkulunkulu wethu lana, athi wena uzwile okwenziwe amakhosi ase-Asiriya. Qhubeka ke. Bheka wena uzwile okwenziwa amakhosi ase-Asiriya. Yeah. Kuwo onke amazwe ngokuwachitha. Yeah. Pha wena uyakuphulwa na? Mana ke weyisa yena azayise noNkulunkulu walenkosi yalonkulunkulu esimkhonza. Uthi uzwile okwenziwe amakhosi ase-Asiriya, usho ukuthi mina nginawo lapha ukuthi siwachithile. Wena uyosinda kanjani, uyokwephulwa yini wena? Will you be set free? Will you be delivered? Uyosinda kanjani wena? Qhubeka. onkulunkulu balezo zizwe ezachithwa ngobaba, iGozani neHarani. Washo wayibala ngamagama izizwe, uyamuzwa ukuthi weyisa kanjani? Uthi onkulunkulu small letter n balezo zizwe ezadestroywa, ezachithwa. Igama lezulu eBhayibhelini malisho ukuchitha lithi ukudestroya. Ezadestroywa obaba, iGozani nani? neHarani. Yaqhubeka. Neresefe ya. Nabantwana base-Edoni ya. Abasethesalesari ya. Bazophula na? Mana ke bazophula yini na? Did they set themselves free? Did they deliver themselves? Bakwazi ukuzephula na? Qhubeka esandleni sethu thina ma-Asiriya. Qhubeka. Iphi inkosi yaseMahab? Uwabala ngamagama ke manje amakhosi. Iphi inkosi yaseMahab? Qhubeka. Nenkosi yase-Aripadi. Nenkosi yase-Arifadi ya. Nenkosi yomuzi waseSafarivayimi. Nesenkosi yaseSafarivayimi. Qhubeka. Nasehena. Nase-Iva. Nase-Iva na. Verse 14. uHezekiya webazalwane
siselapho nje uyazi singakawabali lamakhosi ngisho nawe nje ungenkosi uyazi uma efuna umuntu ukuthi aku-attack uqale akutshele kubantu athi wongibuza kosibani bani niyamuzwa ukuthi uyini la yenza la wenza lento eshiwo nakuwe ukuthi wongibuza kobani nobani ababenza njengawo sihamba phe kwabo uyayibona isithu siqale senze njani siqale sithumela ifiye njengomkhongi sinomkhongi wasi sitha umkhongi wesitha ifiye ukuze ungene kuJuly bayezwa abantu abakhona la endlini qhubeka uHezekiya wayamukela incwadi esandleni sezithuthu uyazi lento uyibhale encwadini wayimukela uHezekiya leyo ncwadi esandleni sani bazalwane lamazwi lana kanti asiwafunda nje thina kuthunyelwa incwadi ibhalelwa amazwi adelela kanjena eza ngencwadi uHezekiya ureceive le message isencwadini wayemukela le ncwadi nansi ikhuluma kanje wayenza njani bazalwane wayemukela akayiklebhulanga wayemukela akayiklebhulanga yedelela incwadi kodwa ayiklejulwanga yemukelo qhubeka wayifunda ya uHezekiya wayesenyukela endlini kaJehova wayeneka phambi kukaJehova nanso ke into ayenhla yenze zayo haleluya uma eseyifundile wenyukela endlini kaJehova wafika wayeneka uyabona ke namhlanje ubusuku bokuneka incwadi inqwaba yencwadi kade sasibhalelwa amadimoni ezinye sibhalelwa imimoya yozalo neyomndeni ezinye sibhalelwa ukhondolo ezinye sibhalelwa abathakathi bendawo ezinye zibhalwa abasemsebenzini namhlanje asizolwa nababhala incwadi kodwa siyoyeneka shout hallelujah wayithatha akayilahlanga wenyukela naye endlini kaJehova wayenze njani incwadi babe ebusuku sizene incwadi sizozeneka incwadi zokungabathola abantwana incwadi zokungathola imisebenzi incwadi zokungaphumeleli incwadi zokungashadi kwabantwana ekhaya incwadi zokuhlupha kwabantu emndenini sizozeneka shout hallelujah incwadi zedelay eimpendulweni zeminyaka zemkhuleko incwadi zokubambezeleka kwefulfillment yama prophecies nama promises osinikeze wona siyazeneka incwadi ezibhalwe isitha siyazendlala siyazeneka senyukele esempelini senyukele altari seneka incwadi wenyukele endlini kaJehova nencwadi wayeneka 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 shekapaikatana basibanda rekapaikashika daina sekazila rabashibenda rikapaikashika teka daina rasana shekataikasi uJehova uza kunilwela nothula nini asisho sonke uJehova uza kusilwela sothula thina qhubeka ufunde uHezekiya wakhuleka phambi kukaJehova wathi yeah Jehova uNkulunkulu kaIsrayeli yeah ohlezi phezu kwamakherubhi Jehova uNkulunkulu uyambona ukuthi uyamazi uNkulunkulu wakhe lo Jehova uNkulunkulu kaIsrayeli usho ngisho location yakhe ohlezi phezu kwamakherubhi usho location ke lapha nina abantu belocation ngamafoni umlocator ilocation izomthola ehlezi phezu kwamakherubhi Jehova uNkulunkulu kaIsrayeli onjani bazalwane ohlezi phezu kwamakherubhi qhubeka wena unguNkulunkulu wena ungubani unguNkulunkulu qhubeka wena wedwa uNkulunkulu wena wedwa yeah wemibuso yonke yomhlaba uNkulunkulu wena wedwa wemibuso yonke yomhlaba yebo wena wenzile izulu nomhlaba wena wenzile izulu nani yeah beka Jehova indlebe yakho beka Jehova ini indlebe yakho yeah uzwe vula amehlo akho Jehova beka indlebe yakho Jehova uzwe vula amehlo akho Jehova ubone uzwe amazwi kaSenakerib uzwe amazwi kaSenakerib yeah athumbe ukweyisa ngawo
ngawo uNkulunkulu ophilayo. athume ukweyisa ngawo uNkulunkulu onjani mana ayifani nilento nalento esiyifundizwa lo ye covenant consciousness ukuba conscious ayifani nilento yokuthi impi elethwe kuwena wazi akuyona yakho eyalo uNkulunkulu wena one covenant naye uthi akweyiswanga yena kweyiswe uNkulunkulu wakhe athume ukweyisa ngawo uNkulunkulu ophilayo qhubeka Yiqiniso Jehova Yeah. amakhosi ase-Asiriya achithile izizwe namazwe azo yebo alahlile onkulunkulu bawo emlilweni. lokhu abayibonga ngakho iqiniso Jehova bakwenzile bachithile izizwe namazwe azo balahle noNkulunkulu balezo zizwe nalawo mazwe bawalahle emlilweni oNkulunkulu beguqwa kubo bashiswe nezizwe zakhona nabo bashe emlilweni oNkulunkulu bebebaziwe abanye bebunjiwe kwathi uma kuxoshwe zezihlulu izizwe oNkulunkulu bakhona bashiswa uyabona ukuthi usukubanjezelwa nje uma ukhonziswa uNkulunkulu ongeyena umdali owenze wena nodala izulu nomhlaba nayi nini uma uke wakhonziswa wakhulekiswa kwanziwa uhlabele okungewuye owakwenza wena yazi kahle ukuthi you are in for a great trouble noma bekuthiwa ophilayo noma ofileyo uma kuthiwa hlaba uhlabele ongakudalanga wokwazi kahle ukuthi you are in for a great trouble alibonge igama lika Jesu ngoba ayikho into engakwenzanga engeyona umenzi wakho ezokwazi ukukusiza sewusenkingeni akube nenkinga imoto yakwa Mercedes Benz manje lapha ezosizakala khona ayiye kwa Mercedes akube nenkinga imoto yakwa Toyota manje uma kuthiwa ayilungiswa inkinga yayo ayiye kwa Toyota alibonge igama lika Jesu awukwazi ukuba nenkinga wena indaba yakhe yolunga esibayeni wena wadalwa ezulwini akho inkinga yakhe ezolunga esibayeni iyolunga ezulwini ngoba wavela kuphi nawe thank you bayezwa abantu abakhona la endlini ayizolunga emsamo ngoba uzalwanga emsamo awuvelanga emsamo wavela ezulwini alibonge igama lika Jesu qhubeka Alahlile onkulunkulu bawo emlilweni. Yeah. Ngokuba babengesibo onkulunkulu. Yeah. Babe ngumsebenzi wezandla zomuntu kuphela. Babo ngamazwi babenziwe umuntu futhi kubantu abakhonza uNkulunkulu abenziwe ngidabukela laba bebabenzayo ngoba ukuthola lo wenza lo uNkulunkulu umdala kade una 40 years bese enikezwe assignment yokubaza uNkulunkulu ambaze bese kuthiwa ngakusasa zonke ayikhuleke lo uNkulunkulu zikhuleke zonke including yena ukhuleka into ena 1 day ukhuleka entweni ena 1 day eyenziwe uye ena 40 years yena uyabo ukhuleka futhi entweni yena ayenzile okungeyona eyenze yena okuyena owenze yona bangcono nabanye ngoba babonanga yenziwa yena awuyibonile ngimdabuleka la kakhulu ngoba wazi ekhipha indlebe ibibazwa uye eyibaza ngengwedo indlebe ibazwe uyena qhubeka Umuthi namatshe Yeah. ngalokho abachithile. Manje Jehova uNkulunkulu wethu ake kusisindise esandleni sakhe ukuba yonke imibuso yomhlaba yazi ukuthi wena Jehova uNkulunkulu Yeah. yebo wena wedwa. yeah uIsaya indodana kaAmos wathumela uHezekiya wathi Yeah. usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli Yeah. uthi lokhu okukhuleke kimi ngoSaniherebi inkosi yase-Asiriya ngikuzwile. waphendula uNkulunkulu ngoIsaiah same time uNkulunkulu makhuleka uphendula nini bazalwane nizwile impendulo uma ungayitholanga impendulo same time ingoba umuntu owumlomo kaNkulunkulu eduze kwakho engekho angikuphindele mhlambe imiss call uma impendulo ungabanga nayo same time kade ukhuleka ingoba umuntu oyimouthpiece owumlomo kaNkulunkulu engekho around you uma kunomuntu owumlomo kaNkulunkulu eduze kwakho kade ukhuleka impendulo uyithola same time ngoba nongena umprofeti eduze kwakhe impendulo usuke inikezwe same time kodwa angayitshelwa same time uDaniel wakhuleka impendulo wayithola same time kwasho ukuthi akanamprofeti around him
ingilosi yazomtshela ngosuku lika 21 wathi umkhuleko wakho wezwiwa ngosuku lokuqala waqala ukhuleka. Impendulo uyinikwa same time bese kuya ngokuthi ukhona ni omlomo kaNkulunkulu eduze kwakho akutshela ukuthi lento oyikhulekele isizwiwe. Namhlanje ngiyaprofeta ukuthi izinto ekade sayikhulekela zizwiwe. Shout hallelujah. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Lento yana ku verse 25, yana ku verse 25. Verse 25. Awuzwanga ukuthi kade ngakuhlela na? Emihleni yasendulo ngakunquma. Manje sengikulethile ukuba uchithe imizi ebiyeleyo. Yeah. Ibe yizinqwaba. Yeah. Abakhe kuyo babe namandla amancane. Besaba bajapha. Baba njengotshani basendle. Yana ku 35 sizwe. Uthini u35? Kwathi ngalobo busuku kwaphuma ingelosi kaJehova. Manake. Lo Sankerib kade delela. Sekuthathwe incwadi yokudelela kwakhe yenekwa phambi kwealtar. Uma siyenekwe incwadi waphendula uNkulunkulu wathi lokho okukhulekile ngenkosi uSankerib ngikuzwile. I-report ke manje ithi kwathi ngalobo busuku kwaphuma ingelosi kaBani bazalwane kaJehova. Awuphinde. Kwathi ngalobo busuku kwaphuma ingelosi kaJehova. Manake bazalwane kwathi ngalobo busuku kwenzeka kanjani? Kwaphumile ingelosi kaBani kaJehova. Qhubeka. Yabulala eKam labase-Asiriya abayizinkulungwane eziyikhulu namashumi ayisishiyagalombili nanhlanu. Yabulala eKam lempi kaSenkerib lokadedelela wase-Asiriya. Yabulala 185,000 people ingilosi eyodwa belele ebusuku. Yasukela amasotsha impi ngakaqali basalele bathi balungisela usuku okoluwa ngalo. Ingilosi yafika lungakafiki usuku okuzoluwa ngalo ngoba uNkulunkulu wethu ufika lungakafiki usuku abasophele lona. Shout hallelujah. uNkulunkulu makabadumela akabaambushe abalwa nathi. Akabamambushe okwabo okubi kubehlele kungakafiki usuku abasiplanele ngalo. Shout hallelujah. Now sekuvukwa ngakusasa bheka kwakuyizidumbu zonke. Sekuvukwa ngakusasa kwakunjani bazalwane? Uyazi khonto engisensa nami ngempela heads are rolling. Kunamakhanda aginqikayo. Idumbu zilele zodwa emkhathini, zilele zodwa emhlabeni, zilele zodwa emanzini phansi omhlaba. Kucekwa ngokuceka okukhulu, kunenkembe ephendukayo. Iyaceka ngokuceka okukhulu, igijima ngespeed sombani. Iyaceka ngokuceka okukhulu. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. uJehova uza kunilwela. Nothula nina. Nothula nina. Qhubeka. Wayesesuka uSanherib inkosi yase-Asiriya wahamba wabuya wahlala eNinive. Mana ke lona oyinkosi ebidelele yabhala incwadi sekufe amasotsha akhe awu 185,000 people. Wabaleka yena njengenkosi kaDedele wayekukudelela wabaleka. Wahamba yohlala kuphi manje eNinive. Qhubeka. Kwathi ekhuleka endlini kaNisiroki uNkulunkulu wakhe. Mana ke lona okadedelele inkosi weZekiya wabhala incwadi. Osebaleke wayohlala eNinive. Usengene manje ethempelini ke likaNkulunkulu wakhe uyakhuleka. Wenze njani bazalwane? Iyathandaza inkonzana. Ibalekile ngale yanibalekile idumbe ezu 185,000. Ayisafinda uthanga kahle ukuthi yini imbangele ukuthi kufa idumbe engaka. Igijima iya kuNkulunkulu wayo ke manje uNisiroki unegama loNkulunkulu. Yenze njani ke kuyena? Iyakhuleka. Qhubeka. O-Adirameleki noSariseri. Abantodana akhe o-Abirameleki noSariseri. Amadodana akhe la. Qhubeka. Bambulala ngekemba. Mana ke lalela bambulala ngekemba hayi ukuthi bamcela bathi sicela uba baphume sifuna uxoxa naye ngaphandle eminyango. Bambulala ephambi kwaNkulunkulu wakhe ethandaza. NoNkulunkulu wakhe wabuka. uNkulunkulu wakhe wathula nje.
iworshipper yakhe ibulawa phambi kwakhe. Angazi noma ngizwe kahle uNkulunkulu wakhe wenze njani uNkulunkulu wakhe. Umuntu oguqile ethandaza kuye ebulawa. Ubulawa amadodana akhe. Futhi la madodana akhe kade ehlezi nawo all these years engambulali. Usenele wathinta uJehova. uNkulunkulu wamjikisela wajikelwa amadodana akhe ngoba abasithintayo bazojikelwa izinto nebebezethemba. Bazoshawa na izinto ebebengeke becabange ukuthi zoke zibenze okunje. Zizobenza zibagile ngendlela abebengeke bacabanga. Shout hallelujah. Jesus. Qhubeka ke. babaleka ezweni lase-Ararati. Yeah. U-Esari Hadoni indodana yakhe waba inkosi esikhundleni sakhe. Wafa lo babaleka baya kwelinye izwe lase-Ararati labana kwasala enye indodana yaba inkosi esikhundleni sakhe kwaphela ngoSankherib. Kodwa uHezekiya uJehova wamlwela nabantu bakwaJuda uJehova wabalwela nani uJehova uza kunilwela nothula nina. Abesithathu abantu abayi-few abalwelwe uNkulunkulu bathola lapha ku2 Chronicles chapter 20 lapho uJehoshafati kweza khona amakhosi ezizwe ezintathu nazi izizwe ezintathu behlasela uJehoshafati. Owathi uma ebabona uJehoshafati waya kuNkulunkulu wayengaphethe encwadi ke yena kodwa wathandaza nje wathi kuNkulunkulu kusondela kithi isixuku esikhulu esingenakubalwa. Wathi asinamandla kulesi sixuku kodwa esandleni sakho baba kukhona amandla namagunya. Bayengizwa abantu abakhona la endlini. Uthe uma iqeda ukuthandaza uNkulunkulu mayemphendula wathi yala ukuba kube nezintombi ezima phambi kwempi zidumise uNkulunkulu zihlotshiswe ngobungcwele. Shout hallelujah. Uma esuka lapho ke ngakayali intombi wayesethi ku2 Chronicles chapter 20 verse 20 we bantu bakwaJuda ngizweni wathi kholwana uNkulunkulu niyaqiniswa. Wathi kholwana abaprofeti bakhe niyakuphumelela. Shout hallelujah. Uyazi ke kulomhlaba ukholwa kwakho kumele kube both vertical and horizontal. Kumele ukumkholwa uNkulunkulu ubakholwe nabathunywa uNkulunkulu. Uyabona uJesu uma ethi kholwani ngubaba abesethi nikholwe nayimi. Ingoba wayenabo ubaba ephezulu. Ukholwa uNkulunkulu uphinde ukholwe othunywe uNkulunkulu. Bayangizwa abantu abakhola la endlini. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uthi kholwana uNkulunkulu niyaqiniswa kholwana abaprofeti bakhe niyakwenza njani niyakuphumelela. Wayesiyabatshela ke osisi wathi abosisi abakholwayo abadumisa uNkulunkulu behlotshiswe ngobungcwele. Bahamba uyabona yayisaphukuphuku le yanto. uJehova uza kunilwela nothula nini. Yayisaphukuphuku obukhulu le yanto ngoba badumisa uma udumisa uyayiphakamisa izandla awuzehlisi. Bami phambi kwezitha njalo iphethe imkhonto nezikhali. Bona baphamisa izandla amakhwapha ke nomkhonto. Amakhwapha nomkhonto. Uyabona inyama ethambile ikhwapha umkhonto ungangena kalula. Uphamisa izandla phambi komuntu ephethe umkhonto. Wena uveza inyama ethambile phambi komuntu ophethe umkhonto. Amakhwapha nomkhonto. Alibonga igama lika Jesu. Basho bamusha uJehova bamdumisa uJehova. Angazi babesho liphi iculo noma babethi ungcwele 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 etakana shira ngenkathi bedumisa kwehla amandla ngoba when praises go up his glory and power will always come down, but not necessarily with the power come down back to you wena who praised him. Kwenzeka amandla angehli eze kuwe wena okade udumisa ehle eze kuleyo nto ehlupha wena nemelene nawe wena obudumisa. And in this case also kwenzeke njalo. Amandla ehla kodwa aya kwabahlaselayo. Abadumisayo bangezwa amandla bangawa abekho abawa phansi bebanjwa amandla kule genge edumisayo. Kodwa amandla ehla aqonda kulabana abenza baba confused.
bathi kade beyi-ally umbimbi, bathi kade beyamakhosi awumbimbi nezizwe eziwumbimbi, bajikelana bodwa bathi hayi ngeke saphuma le emazweni ethu sizolwa nalamantombazane. I think abantu ngempela sididekile, abantu ezolwa nabo nampa besho bekhomba laba abayi-ally yabo. Alibonga igama Jesu, bagwazana bodwa bese lithi iBhayibheli abaseleyo kubo basizana ngokuqedelana bodwa. Uma besizana okhonje ukuthi into eyaxoxwa abasele abayingcosana bathi hey bafile abafowethu brawami, bafile abafowethu, ngisaphilelana abafowethu belele kanjena, athi nami ngisaphilelana, athi bamba umkhonto nami ngibamba wami, ugwaze ngempela ke nami ngizogwaza ngempela ke. 1 2 3 go zathi bhucu kuthi ginqi, nezinye zama zathi bhucu kwathi ginqi, baphela bonke kwangasala noyedwa. uIsrael uJuda engazange uphakamisa umkhonto, kodwa uJehova wabalwela. uJehova uzakunilwela, nothula nina. I declare tonight ukuthi bonke abantu abamelene nomuntu ola endlini oyi-covenant child of God, covenant son and covenant daughter of God, ababone isandla sikaJehova sokunene, siphakeme sibalwela, siphathaze sitha sifumana bonke ababazondayo ngegama likaJesu. Senza imisebenzi yamandla, uJehova uza kunilwela, nothula nini. Nansi into engiyithandayo, wena obabaza izimo kakhulu uma zize ngamandla nangamawala. Nansi into engiyithandayo, njengoba babehlaselwe izizwe ezintathu nje, uma sekuqoqwa impango, izwi iBhayibheli lithi babutha impango yezinsuku ezintathu. Mana ke, the greater the problem, the greater the number of spoils. Ngamazwi izinto ozoyihlomula lapho uJehova seyiqedile impi, zingangobukhulu bempi ebikuqhamukele. Uma impi ibinkulu nezinto ozoyihlomula, izinto ozoyithola zingangempi yakho, awuzothola izinto ezincane kunempi yakho. Njengoba kwakuyizitha izizwe ezintathu babutha impango yezinsuku ezintathu, uma bebehlaselwe izizwe eziyisikhombisa babezobutha impango yezinsuku eziyisikhombisa. Ngamanye amazwi kwacishe bafisa ukuthi engathi ngabe izizwe abebahlasele beziyishumi, ngoba bebezobutha impango yezinsuku eziyishumi. Into abayithola ingangalokho kwakubahlasela. Namhlanje ngithi mina bheka okukhulu enkingeni enkulu, ngoba entweni eqhamukile yankulu, shout hallelujah, uzothola okuhle kwakho khona. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Kuthi angikutshele namhlanje futhi ukuthi ungavumi ukuvala into zakhe ezinhle ngebitterness. Ungalokhu uvimba izinto zakho ngokubabhitha ngomuntu othile, ngoba uyabona ngenkathi ubabhitha ngomuntu othile uvala, wenza ungavuleki umnyango ongaphambili wokuhle kwakho. The greater the object of your bitter and the cause of your bitterness, uma into ekwenze wababhitha inkulu, nesibusiso yosithola uma uthethelela urelease, sizoba ngangokwalokho kube imbangela yebitterness yakho. Awuyangizwa onendlebe uyangizwa. Bazalwane, ngingakavali ngizoyisho lento ngoba ngiye ngaba nesandla kuyona ekutheni uNkulunkulu ayilungise. Umfana osindisiwe wabheda, eyibheda ingane zethu isindisiwe. Umfana osindisiwe wabheda into ongakazi uzoyibona. Wabheda umfana, uyazi wabheda ekseni ngo9:30. Wabheda umfana. Wathi ecela intombazane ephile kahle ivangeli. Ngisho udaba walifaka kahle kunogogo umprofeti, kwanogogo wahlalwa naye phansi, lwaphasa lwachusha nje kahle udaba lwalentokazi. Kuyezwakala bazalwane. Kwaba nokufonelana nokuxhumana ke manje ukuthi kufanele ngabe seqala inhlelo ke ezibheke ekushadeni. Angazi how many months time umfana wabheda umfana wathi kunomfundisi omfonele wathi uyamkhulekisa lo mfundisi ethi ukhulekisa lo mfana
angazi lo mfundisi angazi noma kwamashu noma umfana ule kwenye indawo nje wangizokusho idolobha kwelinye idolobha elikude neTheku usethi ke wathi lo mfundisi usensile kumoya ukuthi usedinga ukuganwa manje unaye umuntu lapha okade ekhuleka akakambone mhlawumbe uyena azoshada naye umfana axhumana nalo mfundisi axhunyaniswe nale ntombazane babonane umfana intombazane osekunedaba oluqaliwe angitsheliwa ngazi sekunodaba oluqaliwe angithi ngiyangazi kangiphethe bandla sekunodaba oluqaliwe ulahla umuntu osenezwi omnikezelo lana nobazalwane nitshela ukuba indoda njengoba dinisimadoda inkonzo yamadoda nje akekho ukuba nemali eningi ukuba indoda nje ukuba indoda akubonakala ngokuthi unemali eningi noma unezimoto ezingaki noma unomuzi ongakanani ukuba indoda is to be a man of your word. If you cannot keep your word, you are not a man. Uma ungakwazi ukugcina izwi lakho awuyona indoda. Uma uyindoda wothi uma utshela abantu ukuthi ngofika ngolwesithathu bese kuba khona ukuvimbayo ba-update batshela ukuthi ebengushilo sekunoguquko akusezukwenzeka ngoba ugcina ubudoda bakho ubudoda lobu update umuntu ukuthi ulwesithathu alisezukulunga akungathi wagcina uthe ulwesithathu kubanjwe ulwesithathu ngapha sekulwesini ngapha ukazi ubonakale uma usubuzwa hawu ngasuke ngabambeka awuyona indoda wena uyimenemene indoda iyaligcina izwi layo uma kukhona ukukuphazamisayo uyaliprotecta futhi izwi lakho uma kukhona ukuphazamisa izwi olukhulumile kubike lokho ukuthi nakho kuphazamisa into engayisho awumtshela umuntu wesifazane ukuthi sizoshada nawe sinje uyasuka lapho usushintshile shintsha without notice futhi okwesibili awuvele nje ulahle umuntu wesifazane for no apparent reason ngoba kunama reasons are very very serious umuntu lo unemizwa unama feelings uyangizwa umuntu okhona this is a very very great cause for bitterness into lena edala bitterness yangempela futhi ungacishe uthi a justifiable bitterness uma uthanda ungacishe uthi ku justifiable waphethe umfana alibonga igama lika Jesu hayi ke ayeke leyo ntombazane ke bahambe ke yamgila intombazane yamgila angizuyibala into ezibhlungu ezenzeka yamgila kodwa yamgila ngoba you get punished for your disobedience and your distraction uma udistract yamgila hayi ke wazogcina ke sefike lapho ebona khona ukuthi itshe lakhe nje umgodi ngalento ayenza ngamqonda ngqo wabona muve sengimqondile ngamqonda ngathi uyabona makuthiwa khona umuntu obhedile wena awubhedanga ugila isampula ngathi nje uma kuthiwa wakho ngiyakutshela ke mina ngiyatshela ngathi uma kuthiwa khona umuntu obhedile wena siyabonga ngawe ubheda kakhulu ngathi mina lengane le you owe this child an apology funeke uye kuyona uyoxolisa futhi ngisho ungaguqa ngamadolo phansi uyindoda uxolise kulungile lokho ucele futhi lengane ikuthethelele izwi elophuma kuyo lokusiza kanti angazi angisizi yena ngisiza yona futhi waya lo mfana wayoxolisa kule ntombazane mina ngikhuluma ngoba ngithi ngisiza lo mfana ngoba ngibona impama ezimshayile kanti angazi ngirelease nentombazane uma nje ixolisa hayi yasho intombazane yakusho ukukhubeka kwayo yakusho ukulimala kwayo yenaba yakusho walokho ixolisile wayisiza ngokulokho ixolisile yagcina imxolisa hathi kulungile fine ngiyaxolela yathi imxolela within 3 months intombazane yayisiceliwe kuphele u5 months sishadile ngamanye amazwi webazalwane ngamanye amazwi kunomshado wale ntombazane obukade waba on hold ubanjwe ibitterness anayo ngalomfana ayaningizwa onendlebe uyezwa la le bitterness kunele kwaqaqeka lobu bitter anabo yabhoboka lento abeyinikiwe lo mfana ngame emazwi wathi uma ephuma kwakungena omunye umshado kodwa wangakwazi ukuvela lo mshado engakaxoleli asusa ibitterness anayo ngalo ongemuva webazalwane fundani ukususa izinto ezingemuva zingavimbi ezizayo ngaphambili kunebhenki lapha eFNB ku-Queen Street kunebhenki uma ungena kulela bhenki iminyango mbili ngenkathi uvula umnyango oseqaleni
uthi uvula ubuyithela komunye onelambu elino-red no green. Yes, uma ke kwenzeka ibhantshi lakho noma ijazi langena ngapha esivalweni ngemuva, ijazi lakho nebhantshi langena esivalweni, sathi siyavala isivalo esingemuva, kwangavaleka umnyango ngemuva ngenxa yejazi, umsila wejazi. Ubona kulokhu kubomvu ngaphambili ungavulelwa, kanti ukungavuleki komnyango ngaphambili kudalwa ungavaleki komnyango ngemuva. Ngamanye amazwi kumele umnyango ngemuva uvaleke thaqa ukuze uvuleke ongaphambili. The daily bitterness, vala umnyango ngemuva ukuze uvuleke ongaphambili. uJehova uza kunilwela nothula nina. God bless you. Come, Babu Chwa. Shakata mama, spagameni simengenyawo. Oshakata mama sanda. Ula kanti muria kata masala landa. Thank you, Jesus. Siphamise izandla zethu. Thank you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Usekhulumile uNkulunkulu. Usekhulumile onendlebe makezwe. Nothula nina, mina Jehova ngiyonilwela. Egameni lika Jesu. Lenkinga obhekene nayo akusiyona yakho, ingeka Jehova. Ngicela nje into yodwa namhlanje sesivala uphamisa isandla sithandaze. Wena ozaziyo ukuthi kunezinto obhekene nazo namhlanje. Kodwa nali ithuba namhlanje ukuthi uNkulunkulu ufuna ukudila nenkinga obhekene nazo. The greater your enemy is, the greater the spoil. Ungasadikibala mntaka baba, ungasadikibala mama, ungasadikibala unansizwa ngonantombi khona phakathi le ndawo. uNkulunkulu usehlile uzokukhulula kulenkinga obhekene nayo. Kodwa namhlanje ngicela ukuthi uqala ugijima uze ngaphambili sizodedela uNkulunkulu ongahluleki. Ngiyazi khona okuzamile empilweni wakho kunendawo odlule kuzo, kodwa namhlanje sithi sizobona uNkulunkulu ovela ngamandla empilweni yakho. Uzovela uNkulunkulu Jehova Preparism, uNkulunkulu ofohlayo. Lenkinga ophela namhlanje nayo iyasuka phezu kwekhaya lakho, phezu kwempilo yakho. Kodwa namhlanje sithi nangu uJehova yena olwizimpi zethu. Wena woza nenhliziyo yakho, uze nencwadi yakho ekuhluphayo. Abanye bahlushwa ushukela, ekhaya niyafa, nibulawa yishuka diabetes. Kodwa namhlanje sithi namhlanje uNkulunkulu ufikile ukuzoqeda lenkinga ophele nayo. Yola bakashikathaya sesiyathandaza. Akhona lamandla egameni lika Jesu, akhona lamandla egameni lika Jesu. Ngifuna labo athi babusithole, sengenze konke, sengikhathele. Ngithi nangu uNkulunkulu wamandla, sithi nangu uNkulunkulu oluyimpilo oluyinkinga zethu. The greater your enemies, the greater the spoil. Egameni lika Jesu. Mhlawumbe khona omunye othi babusithola mazi lo Jesu, kodwa namhlanje ngiyalizwa izwi lakhe likhumbuza nempilo yami. Ngiyamdinga lo Jesu ukuthi angene empilweni yami. Uthi uTimothy munye uNkulunkulu futhi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Hey, uqabele noNkulunkulu kunezinto ezikususile kuye, kodwa nangu uJesu namhlanje ufuna ukulwela impilo yakho, ufuna ukulwela inkinga zakho. Muthathe umfake enhlizweni akulele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba siyathandaza uNkulunkulu echongwele sebekhona phambi kobuso bakho. Babethona amandla, baphethe incwadi, babethona amandla namaqala, babethona amandla akade balawula, kodwa namhlanje baphosa kuwe. Bathi Jehova bheka ubone nazi inkinga zabo. Abanye bayagula emzimbeni, abanye baphukile emoyeni, babethona amandla. Simuza uJesu egameni lika Jesu. Uthi Adonam egameni lika Jesu. Uthi ngizile ukuzokhululwa embaba bonamandla baboshiweyo. In the book of Luke chapter 4 verse 18, uthi I've come to heal those broken-hearted. Uthi I've come to set the prisoners free. Egameni lika Jesu. Lo Jesu uyakhulula, lo Jesu uyayilwela izimpi zethu,
naloshukela uyawa egameni likaJesu, nekhensa iyasuka egameni likaJesu, iasma iyanyamalala egameni likaJesu, uqokozela enhlizweni kuyathula thu ngegama likaJesu. Zonke izimpi ekhaya emsebenzini la uhlala khona ziyanyamalala ngegama likaJesu. uJehova ufikile, uJehova uyakulwela, uJehova uyakuphendula emkhulekweni emdala okade uyenza. Mbona inkosi nesandla sayo esiphethe inkemba yomlilo siyahaquza emkhathini nangaphansi kwalwandle nasemhlabeni. You are being free in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngicela bonke abagulayo, wena ofika ugula uphethwe ikhanda, uphethwe isibhobo, uze ngaphambili. Yonke into obhekene nayo, layo dagona obhekene nayo namhlanje uyanyamalala ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Uma ukhona, don't miss this opportunity. Come, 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 come. Here is the power, here is the glory. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Woo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. That's what I'm saying. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngicela samukele ngokukholwa ukuthi konke uNkulunkulu lokho esicela sekwenzile shayza phezu kwamakhanda ethu kakhulu. Sibiza igama likaJesu and give him praise and give him glory. Usekwenzile ngegama likaJesu. Yes, yes. Yes, yes, yes. Come on, worship him. Give him praise, give him glory. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Zonke izinto zikulandela namhlanje zinqotshiwe egameni likaJesu. Lamagibhithe akade kulandela namhlanje angene phakathi olwandle olubomvu. Zonke inkinga zakho uNkulunkulu usayilwele ngegama likaJesu. Ekhaya, emsebenzini, esikoleni egameni likaJesu. In the mighty name of Jesus. If the Son of Man set you free, you shall be free indeed. Give God a wonderful hand of praise in Jesus' name.